Siyakwamukela ekhaya lamaphupho. Namuhla sokhuluma ngamafu, amaphupho ngamafu. Uma uphupha ubona amafu, incazelo iya ngokuthi awumbala onjani lawo mafu kanye nanokuthi kwenzakalani ngalawo mafu. Amafu amnyama nanesiphetho asho ukungqubuzana okuza kuwena muntu ophuphayo. Amafu amhlophe asho ukuthi uzoba nenjabulo nempumelelo kumbe ukuvela kwemfihlakalo eveza ngokucacile nokukhanya bha ukuma kwezinto empilweni yakho. Amafu amnyama sengathi lizokuna wona asho ukungalungi kwezinto. Amafu amnyama kodwa angamile ndawonye, adlulayo. Wona asho ukuthi kuzoba khona izikhathi zobunzima kodwa lobo bunzima kuzohamba kuhambe buphele.